Welcome to another exciting episode of Musa N Show. Here is what we have today. Sanibona, namuhla ekseni sikhulume ngendaba kaRamaphosa ephendula uDonald Trump emveni ukuthi uDonald Trump ebhala imessage yokuthi eSouth Africa kunabantu abangaphethwe kahle. Uhulumeni waseSouth Africa uthatha umhlaba nje kubantu. Kodwa ngenhlahla ngidibane nevideo echazayo ukuthi obani laba abasuke la bayokhuluma lawo manga kuDonald Trump bathi hayi abantu base South Africa umhlaba uyathathwa nje uyathatha umhlaba kunedlanzana nje labantu eseliphila kabuhlungu ngoba lithathela umhlaba. Lokho kuze kwenza ukuthi uDonald Trump anqamule ngisho ifunding abe kayikhipha ebikhishwa eAmerica for abantu laba abaphila negciwane leHIV nezinye izifo ezinjalo ngoba bekunoxhaso abalikhiphayo bona ukuze kwaze ukuthi ithengwe lawo ma-ARVs nezinto ezinjalo. Kodwa ngaleso sizathu ngizoyidlala le interview yalabelungu be-AfriForum okuyibona abasuke la bayokhuluma lonto kuDonald Trump. Ingakho ku-statement sakhe ekubeka ngokusobala ukuthi kunabantu, the group of people abangahleli kahle, ukubeka kanjalo uDonald Trump. Uthi a certain class of people are treated very badly ngoba into atshelwe yona wayeseyayikholwa ke leyo. Ngiyacabanga ukuthi leli dlanzana labelungu noma lamabhunu libona sengathi njengoba kuphasiswe le expropriation bill so uzothatha umhlaba. Asazi noma ngoba phela kuthiwa lana kuzanye ukulungiswa umonakalo wenziwa i-apartheid noma bona ababoni lokho kuwumonakalo noma babona kukuhle. Sengiyabakholwa abantu abathi abamhlophe abakaze basithanda futhi angeke basithande. Sengithanda ukubakholwa manje uma ngibuka indlela benza ngayo awukaqali nokuqala umthetho ukusebenza kodwa sebegijime baya kuTrump. Ama-results wawo manje okubhlungu ngawo so result ukuthi abantu abaphila negciwane le-HIV sekufuneka uhulumeni enze ngenye indlela ngoba ifunding yakhona isinqamukile already. uTrump uthe uyayimisa immediately manje sazoqhubeka i-investigation abone ukuthi kwenzekalani. Ngizwile kuthiwa Elon Musk ucommentile nawo bana angizukungena lapho kodwa into engizoyenza ngizocaphuna incwadi ebhalwe i-ANC ngoba i-ANC nayo release statement emveni kokucaphuna incwadi ebhalwe i-ANC leso statement ebese singena ngqo kule interview ye-AfriForum uzwele nawe iziphendulele AfriForum bese kuba kuwe ukuthi wena ubona kanjani. Kodwa ngiyafisa ukuthi uPaul ngeze ukuthi wena ukubona kwakho ubona kanjani kulesimo esenzekayo. Uthini umbono wakho ngodaba lomhlaba? Istatement lesa sizokusifunda sonke kodwa sizocaphuna nje lapho nalapho sisummarize ukuze sithole nje umongo wale ncwadi. Isihloko sayo sibhala ukuthi AfriForum's racist agenda fuels misinformation on South Africa's land reform. Kufuna futhi ngikubeke kucaca ukuthi le statement sibhalwe i-office lika General Secretary we-ANC uFikile Mbalula. Lana bathi i-African National Congress strongly condemns i-misinformation campaign eyenziwe i-AfriForum njengoba namanje sekutholakala uDonald Trump o-US President esebhale kwi-Twitter wabhala amagama athi la iSouth Africa ithatha umhlaba kunomhlaba eseyuthatha. Lokho nje kungama-results aphelele ukuthi kuyigroup yabantu abangazimisela ukuthi kulungiseke umonakalo wakhandwa nge-apartheid. Kanti iSouth Africa yona inhloso yayo ukuthi umhlaba ubuyele kubantu, umhlaba abantu babe nawo kodwa kusetshenziswa iconstitution nama-land reform programs asemthethweni. Bathi-ke lesenzo se-AfriForum sokuhamba iyoqamba amanga laphaya kukhombisa ngokusobala ukuthi basebenzise i-misinformation as isikhali sabo sokuthi amazwe South Africa ayibuke ngenye indlela futhi amazwe angayi-understand idemocracy yase-South Africa angayibuka iSouth Africa ngalo ndlela. Engakho bekhipha le statement ukuthi bethi cha balungisa lento ekhulunyiwe ngelona iqiniso. Kuyiparagraph yokugcina bathi uCyril Ramaphosa upresident usezicommittee ukuthi uzoxhumana namazwe omhlaba
bazama ukubonisana lento futhi azame ukubabekela iqiniso lonke. Kodwa iANC angeke itolerate abantu abayidlanzana aba-racist futhi ababukela phansi transformation agenda. Bathi ke bacela wonke ama-forces ababambisene nawo awa-local nawa-international ukuthi ba-rejecte lamanga eza ne-AfriForum. Ilokho kushiwo le ncwadi nje mongayifunda yonke. Sesingena ke manje endabeni e-AfriForum kune-interview bebenayo. Baziphendulele nabo bakhuluma uzozizwela nawe kodwa ngifuna sami ukuthi uzizwele wena bese ubuka wena bese ungitshela ngokwakho ngabe AfriForum right noma AfriForum wrong. Do you believe this action by Trump is the result of the work of your organization? Well, AfriForum has built up a massive list and database of friends and allies all across the world, particularly in the United States. And as soon as the Expropriation Act was signed by the president, we all informed them about the facts here in South Africa. So I do hope that we had a massive effect there. I mean, you can't really see everything that happens behind the scenes, but I do think AfriForum had a massive impact. Okay, so this money, $440 million in funding for PEPFAR for South Africans living with HIV. Is this the consequence you wanted? I don't think that's particularly what Trump is talking about here. He's cutting off aid to many countries. He's pretty much disabled US aid in total. I think what he's talking about here is increasing punishment on South Africa, particularly regarding the Expropriation Act. And I mean, this has always been AfriForum's stance, that punish the politicians that push through these destructive policies, not the citizens of the country. That's always been AfriForum's stance. You can go check out all of our press statements on it. And I think what Trump is talking about here is future action rather than action that's already been taken. But that's not what he... Lana ke bayambuza lo obukhulumela if AfriForum ukuthi njengoba uTrump esezovala le mali 440 million yacabanga engaka ngabe ilento vele benihlosile na uthi lo cha bebengahlosi kodwa bona bambikela uTrump ukuthi seyisayiniwe i-expropriation. Ngakho ke uTrump babone eqinisa isandla la eSouth Africa ngoba uzama ukuphanisha ama-politicians. Manje lo buza ukuthi ngoba kuzosafara abantu abaphila negcona le-HIV ngabe lokho kufuna i-AfriForum na? Kodwa nje mawungakulalela lokukhuluma ikuphazisa nje umthetho ka-implementwa sebesuke baya kuTrump bafike bakhuluma okungelona iqiniso. Ngicela ukuthi siqhubeke kancane nabo bese siyivala ivideo kodwa nje ngifuna uzizwele mina ukubesholo bona. He said, Ernst, he says he wants to have an investigation. That's fine. He said he's cutting it immediately. He said things are happening to people in South Africa, a certain class of people. I presume he's dog whistling there, in fact, to his supporters. You're playing a very dangerous game here, and isn't the consequence that we've lost $440 million for people living with HIV? Stephen, you are playing a very dishonest game here by saying that that's the direct result of what AfriForum is doing. Our direct result is getting under the president's attention the Expropriation Act. He was going to cut off aid to dozens of countries all across the world anyway. What he's talking about here is additional measures to combat particularly expropriation without compensation. The dangerous game is not AfriForum. The dangerous game is the South African government passing laws that directly attack private property rights in this country. And also the dangerous game is the South African government having 141 race laws on the books. Just 20 minutes ago, Elon Musk made a tweet responding to President Ramaphosa, asking him in his words, why does South Africa have openly racist laws? And Elon Musk is 100% on the money. That's the dangerous game. That's what needs to stop. And I'm very glad that the world is taking notice, finally. Okay, but you said Mawuzwa la bathi bona balwisa lo mthetho nje we-expropriation ngoba uviolate i-private property right. Lana kukhulunywa ukuthi kuzo-expropriate umhlaba for public interest. Kodwa bona balwela i-private property right. Angazi mina ukuthi kwenzakala noba lento phela lamafomu lawa abhalwe ngesilungu nawo lamapholisa abhalwe ngesilungu. Ngabe AfriForum zibe ngamabomu uku-understanda le policy noma bane agenda abayiphushayo. Hayi mina ngiyadideka uma kunje. Hayi futhi ngiyayibamba le video ngeke ngisaqhubeka nokulalela lo mlungu. Cha ngiyabonga isikhathi sakho.
Ngiyabonga kakhulu ngesikhathi sakho. Mina nawe sidibane kwivideo elandela, ngicela ukuze ukuphawula kwakho. Ngeke ngiqhubeke nokulalela lo mlungu lo ngoba kimi lento ayishoyo wakho umqondo manje okuqhubeka ngemlalela kuyangicasula nje.